One day ngisazihlerele endlini ngive kukhala umnyango ngivele ngizibuza ukuthi kukhona umuntu ofuna ukungena mara akakhona ukungena kungcono ngiyobheka emnyango ngisathi ngiyohlola uvele uvuleke umnyango kungene omunye umuntu ogcoke izimpahla ezimnyama avele angikhombe ngesibhamu athi ke wena mfana wena izandla phezulu ngifuna i-TV la ngizwa ukuthi kune-TV la ngifuna le-TV ngithi kuyi bhuti igama lami mina nguSamkero ne mina lakho igama awukanitsheri bhuti. First of all ungena la endlini awukukudanga. Second of all awuburisi bhuti uvele wanithethisa zindlebeni. Wena mfana utshela ukuthi ngizodlala lana ne mina ngifuna i-TV la ndoda ngifuna i-TV awukhipha i-TV la ngifuna i-TV. Bhuti wami la endlini asithengise ama-TV le TV le awuyibona la nathi sayithenga e-store so ngcono nawe uyobheka e-store sama-TV la endlini asithengise ama-TV bhuti ungene emzini o-wrong. Please hamba ufunisisa kahle e-mall e-complex noma edorobheni please bhuti wami avele athi ke wena mfana wena uzitshela ukuthi ngiyadlala mina ngisigebengu ndoda kokucala i-TV angiyithengi ngiyayithatha so ungazongihlolela wena ngifuna le-TV. Bhuti isigebengu udlile mara endlini mawusuka wena sana sikho isinkwa endlini that's why ngifuna i-TV ngisho ngiyithengisa bese ngithenga isinkwa. Sengiyabona bhuti isigebengu kahle wena awusumuntu omumbi uthatha i-TV uthengisa i-TV uthenga isinkwa abantwana bayadla endlini. Bhuti isigebengu ngicela uhlale esitulweni ngikuyenzele isinkwa bese udle ube right uzokhona ukwenza umsebenzi wakho kahle. Bhuti isigebengu avele ahlale phansi esitulweni ngivele ngijikele ekitchen ngiyenze ngathi ngiyenza ukudla ngikhiphe ifoni esikhwameni ngivele ngifonele amaphoyisa. Sera amaphoyisa kunomuntu ora endlini osigijini ufuna ukutshontsha i-TV ngicela nizomranda manje please iste number i4111 empumelelo. Alright siza manje ngivele ngitshela ubhuti isigebengu ukuthi bhuti ngifonela umngani wami uSifiso ne uhamba ngeveni enama rights la phezulu ne uzokuranda manje ngoba zokhona ukugugisa kahle le TV ngoba ngeke khona ukuguga i-TV uyi1 and manje suku ready. Bhuti isigebengu avele hayi wena mfana manje yazi ngijabulela ukukubona manje yazi ecala ukubona i-customer enjengawe umuntu ozomthathela i-TV bese angitholelele nomuntu ozongideliver. Hayi mfana ngiyabonga sengizomlinda kumngani wakho uSifiso. Kuvele kukhale iveni yamaphoyisa. Hayibo yini ngathi maphoyisa manje kenzakalani ke manje kenzakalani? Avele afika amaphoyisa akhombe ubhuti isigebengu ngesibhamu athi bhuti uboshiwe for ukuzama ukutshontsha i-TV sicela ugibele evenini bhuti. Mina nginguSamkero Gayiwane wesithu kufa amagundwane namaphera.